Sanibonani wengane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili le-Radio Inkeza. Lami igama ngumfethu Ntuthu Khumalo bathi la sibona amagumede. Mothi mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela ngisho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike, kanjalo futhi-ke nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zabantu, shaqisa abantu abaningi isinqumo sikanjiniyela laba laphana e-Tuck Studios likaThuthani Mfokandlovu laphana sokuthi-ke usiyashiya kulo nyaka. Le post ayibhalile enkundleni yokuxhumana ku-Facebook la khona abantu abaningi bazakalesa ukungenami ngalana isiqomo just ebhalwe ukuthi-ke sengithatha isinqumo sokuthi kube ngokugcina lo nyaka ngisezigengceni, kufanele ngidedele abancane baveze abakuphethe nabo. Ngaza ukuthi ubhale kanjalo-ke uThuthani Mfokandlovu la ngibone khona-ke ama-comment amaningi kade ngahambisani nesinqumo sikaThuthani, kodwa-ke useshilo laphana ukuthi-ke ngokugcina lo nyaka ibambele egengxeni, kanjalo ukuthi-ke uyashiya emculweni laphana-ke udedela abafana abancane nabo bazibonakalise ukuthi-ke baphetheni-ke. Nganakwethu mhlawumbe nakuthina kwakho ukuphawula ngalolu daba, akashiye uThuthani adedele iy'ngane ey'ncane, okanye mhlambe siyehle isandla sale ndoda. Hlala comment section ke ngizwe lakho uvo ngalolu daba. From la sibona ngane zakwethu sengiphuma kanjena, kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe nesiphathe kahle, nibe nosuku lomnandi, ngithanda khona.